Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Ningizimu Afrika worldwide umhlaba wonke jikelele umuntu akabingelele eNingizimu Afrika abingelele umhlaba wonke. Sanibonani. Namhlanje ngibingelela ngokukhulu ukujabula nokuthobeka nokuhlonipha ngithi ligidagidze emini kwabha kunjalo mhlawumbe wena uyibuka ebusuku liyobe ligidagidze ebusuku futhi nakuwena ngoba izinyembezi zabantu namhlanje ngikusho kugcwala umlomo ukuthi ke zisuliwe. Leyo mbuzo beninayo iphenduliwe. Lalisisa ke le video ukuze kuyoshaya isiphetho sayo lapho khona ozoza ukuthi masithi sikhuluma nomuntu osuka endaweni yakwaNgwane, osuka endaweni yamaSwati, osuka ezweni laseSwatini, sikhuluma ngomuntu ophiwe kangakanani, sikhuluma ngomuntu abantu abamthakasela kangakanani, nabalokho besho njalo ukuthi siyabonga siyatusa. Udokotela uqala wangibiza wathi hey insizwa yami ngibiziwe la eNingizimu Afrika ngifuna ukuthi ungangishuthi ngenxa yokuthi mhlambe ngiyakukhokhela, ngifuna ungishuthe ngoba ubone izimanga engizenzayo. Nayi imizi emibili ngibizile izobonga nje ukuthi ngenza umsebenzi omuhle bese ngiyiqinisela imizi yayo kanye nezimoto abazithenge ngokuthi sebelashwa lapha ekhaya. Ngathi nayi no ake siye ndoda. Aymasifika insizwe eduswa impela futhi hawu hey ngani zakwethu mina ngibongela abantu baseSwatini ngoba udokotela uthe eNingizimu Afrika akaphikile uyabakhona endaweni yaseGoli kakhulukazi kodwa ngeke umbone ehlala izinsuku ezidlulile kwezinhlanu ufika lapha eNingizimu Afrika ngoba ebiziwe kwathiwa insizwa ndoda yamadoda woza uzolekelela isikakhulu sakhe usebenzela kwela kubo lapha ezweni lamaSwati kwesenkosi uKing Mswati. Sikubingelela dokotela sikwamukele kuSiyaviva TV1 bese ubingelela abantu siphinde sikukhulule futhi ukuthi ulikhuluma ulimi lakwenu noma lakini ngokukhululeka siyodibana endleleni. Bingelela dokotela. Angibingelele kakhulu kaSiyaviva TV1. Ngibingelele lonke livini kaMthaniya. iNingizimu Afrika yonke, iSouth Africa, phinde futhi ngibingelele kakhulu eSwazini, ngibingelela kaHhohho, kaManzini, Hiselweni naseLibonjeni, iGotse tonke lokhulumako ngiDr Mhlandiwe Ndlunkulu. Ngiyakuzabuka ngisuka khona eSwazini, ngihambe ngaze ngifika la kaSiyaviva TV. Ngathi cha angize pholoba njengoba solo bantu bekhala ngathi naye angize ngizobingelela ngivele ngoba bantu bakhala bathi bahluphekile. Ngiyefika la eSikwahlandi phindze naseSwazini ngikhona ngawona ukusebenza ngikhona kaManzini phindze naseMbabane ngibohle ngibakhona kodwa nje ngisebenzele ekhaya kakhulu. Uma ungidinga uyangithola emafonini, ngiya WhatsApp phindze futhi ngiyafoneleka. Kunethi number ke ngisebenzisa mangise South Africa Manani kaNgwane. Kodwa nje ngizama babingelele bonke abantu labacala ukungibona la kaSiyaviva TV1 nabo bonke babukeli ngisho overseas ngishiya kwetilwandle lapho kuthiwa khona ngikuphi labamhlophe. Yebo pholoba. Udokotela ke eNingizimu Afrika ngize ngimishuthe ngoba ungenze ngaphinde ngaba nenkolelo yokuthi ngingamshutha noma abalaphi bendabuko ngisengaqhubeka nabo ngibashuthe. Cishe bese nibona lento yokushutha inyanga ngiyekise ukuthi uma ubuka lezi zinto zaka YouTube right now sekugcwele kakhulu abantu abadlalayo nabantu abafuna ukuzakhela udumo ngabanye abantu. Ngase ke ngifisa ukuthi ngingabi ingxenye yezinto ezinjalo kodwa ngokuthi ngisengambona kwenye yama-channel eshuthile nakhona uthi ama-video nje amabili noma amathathu ngathi ngeke ngikwazi ukukushutha wedokotela maye ngifonela angimshuthi manje umuntu oshutha kwenye indawo ngoba angizazi izinto akade ezenza nabo ngelinye ilanga nami esiyongifaka enkingeni noma kubonakala engathi khona into engiyenzayo enjengale kade beyenza. Wathi hayi no mina ngizokufaka i-challenge woza uzobona abantu bengibonga uphinde futhi ubone imisebenzi engizobe ngibenzela yona kulokhu abangibizele kona njengoba ngishilo ukuthi beyoqinisa imizi wafika waqinisa nezimoto ezisanda ukuthengwa
base bambonga phangi kwami. Yize ngayibuza ngathi uma kuwukuthi umu-actor lo, ubaba omdala kangaka nga-act ethini noma omdala kangaka bebonga ukuthi lo baba ubenzele into ebizwa ngokuthi angazi ungcondo zamadoda nongcondo zabafazi enjalo. Namhlanje bayaphila. Dokotela, ngiyafisa ukuthi namhlanje sike sikhulume sijule, sikhuluma ngento esibiza ngokuthi isiphakamiso lapha yana esigodlweni sakho saseSwatini. Ake usithathe usibeke hlobo luni lesiphakamiso nalo olisebenza kanjani. Khuluma neNingizimu Afrika iqonde ukuthi kusekhona neqiniso lokuthi ukwazi ukubalekelela noma nawe bengakufanekisa nezinye inyanga ekhona. Pholo ba isiphakamiso sikhona. Nesithwalo sikhona. Okay. Ngoba kuyehlukana pholo. Isiphakamiso ukuthi umuntu unezinto ufuna ku-top up. Okay. Kuba kanjalo ke. Isiphakamiso kuba into nje uthola ukuthi umuntu uphakanyiswa inhlanhla yakhe, hayi entweni lezohlaba noma ibulale. Okay. Kuba kanjalo ngoba letinto leti tihamba tihlukane kabili. Khona leti idlako, khona leti ngadli, khona leti hlabako, khona leti ngahlabi. Bese kuthi uma ngibuya ngala esithwalweni. Sithwalo sihle phinde futhi khona sithwalo esihlabako, khona singahlabi. Ngeke ngiphethe ingcunda amadoda nabafazi. Okay. Yebo, yona-ke kuyonando yakuphila leyo. Benginika abantu ukuthi ngihamba uphile. Kodwa-ke kunemigomo nemibandela ngikunika yona sitawugcina nangumthetho nangu. Lesiphakamiso sisiza nangabe lo muntu kukhona into akayilanza but iyaflowa. Sifike-ke phinde futhi simphakamisele lento yakhe. Kepha nakhona kunetigaba nokuthi lo muntu kusigaba bani kanjani, ufundile kanjani ngoba phela abantu ukhona umuntu alanza into edlayo emndenini, khona phinde futhi umuntu alanza into ehlupha umakhelwane, khona umuntu olanza into lenye phinde uthola ukuthi ihamba ihluphe ehlotsheni. Yes. Dokotela, ngifuna ukuthi ake siqale la esithwalweni ngey'bomu nje. South Africa, ngizocela ukuthi nigijime lapha kuma-comment nifakeni imibuzo njengoba senikhoma njengalesi sikhathi. Ngizocela futhi ukuthi nigijime, nilike, nifollowe, nishere futhi le video idlulele kwabanye abantu. Inhloso enkulu ngosiya Viva TV1 ukuletha okuyikona-kona. Uma sekungesikho siye sabe sibaleke bese siqala ezinye izinto. Njengoba nibona nje i-channel iyama isikhathi eside kodwa ngibe nogqozi nofuqufuqu lokuthi umsebenzi engawuphiwa uJehova wokuthatha abalaphi bendabuko ngibabeke kwibalazwe anguqhubeze uma ngibona inyanga ekhona isakwazi ukubongwa abantu. I-challenge enkulu leyo yenze kumina dokotela, and kungenze ngabona ukuthi angizile ukuzosebenza nomuntu ofokisayo kodwa ngizosebenza nomuntu ngoba uyakwazi ukunconywa abantu. And ucacisile, ngifuna ukulo ngiyiphinda le ukuthi eGoli uyivela kancane. La umningi khona ikuphi? IseSwatini, ekhaya lakho lapho wazalwa khona. Uzothola omunye umuntu sesingene sajula sesikhuluma ngey'thwalo nayo yonke into. Ngabe wena uthwalisile yini noma uthwalile? Lento uyithathaphi, isukaphi? Siyalele yona siyazi. Le nto pholo ba sayishelwa ubaba. Okay. Ubaba lozala mina. Abethwalisa ubaba. Iyaseke ihamba lento iyakhula kimi iyavela. Ngikusizwa-ke abantu abadala-ke nami bangiphakamisa bangikhulisa bayivula lento yasebenza. Ngase-ke sengiyasithatha lesi ngoba umthwalo lunesikhwama salo. Nebungoma bunesikhwama sakhona, nebholofidi bunesikhwama sakhona. eGoli ngifike ngibasize abantu kodwa nje ngifike ngihlale emalanga amabili phinde ngibile ekhaya ngoba kahle kahle mina umuntu osebenzela eSwazini ekhaya nje egcekeni. Isikhwama sasekhaya asiphumi. Kuba ngumuntu ukuthi kumbe acele ukuthi emkhulu ngicela ukuthi manje usonzele uzongenzela u1 no2 no3 bese-ke sengiyeda ngaleyo ndlela. Emkhulu lento yasekhaya sazalwa nayo sayishiyelwa ubaba sisebenza ngayo futhi namanje nangase kulukhuni sikhulumisa yona nawe uyifuna sibe sikunikete yona. Uthatha isikhathi singakanani ukuthi ukwazi ukungithwalisa? Kuya-ke inhlanhla yakho mkhulu kuba ilanga linye bese-ke kuya ngokuthi umtimba wakho ulukhuni kangakanani. Yebo. Okay. Kungenzeka ngihlale ney'nsuku ey'ntathu nangaphezulu. Kuyenzeka lo munye nakefika nje sicalele lelo langa isebenze, lo munye i-weekend liviki, lo munye kube inyanga, lo munye kube umnyaka, lo munye kube ngathi kokuvumile noma cha. Kodwa khona uma ngabe ulanze into nangabe ingakhulumi siyifuna size siyithole ukuthi yini le banga lento singakhulumi. Yebo. Uthwalisa abantu abanjani? Abesifazane, abesilisa, uthwalisa iy'ngane, abantu abadala,
uthwalisa abantu abakusiphi isimo ngokwempilo, abahluphekayo, aba-rich, uthwalisa abantu abanjani? Kuthwala kwa wonke umuntu. Keja-ke kuba likhethelo. Kuba ngumuntu lothola ukuthi unebhizinisi noma kube umuntu lothola ukuthi ufuna ukuvula libandla. Kuba yinto yemuntu lofuna kusebenza ngabantu. Okay. Yebo. So uma uthwalisa umuntu uzothola omunye umuntu osekhaya mkhulu, ukuthwala akakona okwanombani, ukuthwala okwaloyo okwakukhona umuntu uvele kubo othwele, njengoba kade uchaza nje ukuthi ubaba wakho ebethwalisa abantu. Ingakho nawe ukwazi ukuthwalisa abantu. So into ezobuza umuntu osekhaya-ke ukuthi mawuthi kuthwala wonke umuntu, ukuhlonza kanjani ukuthi lo isithwalo sophakama kuyena noma cha, noma zonke uqala uyitheste kuyena umuntu? Sithwala awumthwalisi umuntu lo blank. Okay. Uyamthwalisa umuntu lothola ukuthi akanalutho nje. Ungamnika into uthola ukuthi lo muntu uthwalela kufuna ukuprofitha, nofuna kuba namabandla, nofuna kuba namabhizinisi. Okay. But lo bandla lapho ungekho la emtimbeni walo muntu, ngeke leli bandla abe nalo. Angaba nalo kanjani lithi awuhamba liphele. Lokuthwala kufuna ukuthi kube umuntu lothola ukuthi bengenza nakho. Uvubela utshwala obuphakamile ngenxa yokuthi ufica inhlese kuqala. Uya ngalokho wena nje kukhona imali. Okay. Manje sicale sikubukele lokho ukuthi kuyakuvuma yini lokho nalokho. Wena umuntu lo kanjani bese-ke uyahamba. Noma-ke noma ngabe bowungenti lutho nangabe sekukhona sikunike kona. Nje sithi hamba ke ndoda usungule into lengukuthi lo wena ufuna kuyithwalela. Iyawuphila leyo nto. Okay. Angeke nje ukuthi awuthwala ukuthi ngithwalela kuba ngumdlali webhola bese awusaya ebholeni. Uhlalela Noma uthwalela kuba umfundisi bese awusavula ibanga. Magundane Noma usena uthwalela ukuthi ufuna kuba namabhasi bese awusathenga imoto. Itawuthi lento nayifaka le mali iphindze ibulale. Yes. Manje dokotela, unawo wena magundane noma inyoko, umkhovu, notikolosha, into ezinjalo, noma ukhuluma ngazo edlangalaleni kanje? Ya lokho akukhulunywa ngako kanjalo. Amagundwane netinyoka hayi lokho ngithi. Mina ngisebenza nje ukuthi umuntu ufuna isigubhu, noma ufuna liphondo, noma ufuna libhodlela, noma ufuna indvo yekuva, noma into yokukhipha, noma into yokulanza, into elahlekile, noma into yemabandla ngiyakunika. Yes, ngoba Iy'thwalo zakho zenzani? Zidinga ucansi, zidinga sibulala abantu, yifuna? icansi liyafuneka vele. Oh. Umuntu unangabe athwele uba Akhuthale ocansini. akhuthale kakhulu ngoba umuntu akathwele vele uba muhle. Sithwalo siyagezwa ihlobo, kugezwa imali. Okay. Uyagezeka ube muhle vele. Abantu besifazane batakulandzela nangabe umsikati abantu abaduna batakulandzela. Manje le nto iyakukhethela athi ifuna bani. Yes. Esho ngabe owesifazane ucansi lenze Liyafuneka uzikhuphuke lento yakho. ya kuze kuthi iphakame ngoba angeke phela manje nakhona itakukhethela athi ngifuna nanye umuntu nange. Akuvamile futhi ukuthi nangabe owesifazane bese kulethela umuntu lo rich kufuna ngathi ungathola umuntu lo hlwembu. Isho kuthiwa sengishadile ngingowesifazane kodwa mawukuthi lento iyangikhombisa ukuthi ayina ngiyawumfana laphana emgaqweni akangilale manje kulungile. Kuba kancane ukuthi umuntu oshadile abe nendoda. Okay. Lo lothwele. Okay. Na uthwele angithi usuke wena uphethe kula madoda. Oh yes. Usuke unendoda kwawena. Mayekudedela uyoshawa abanye kusokuhenye amadoda kula madoda. Ya. Ndeyala ekhaya itawugudluka noma ishone. Ya, asikho sithwalo lesingahle. Manje dokotela uthe ey'thwaleni eyidlayo angikwazi ukuthi ngithi nje cha ngisacela ukuthi udle nangumnguni. Seyikhethela ukuthi unhlanhla noma umpilo. Ya, sithwalo siyakukhethela. Sithwalo siya ngenhlitiyo yakho ukuthi wena ufuna uthanza bani. Siya lapho. Lolo tambuka umcabango. Ukuthi nangupapa nje. Ukuthi ngifuna kuthwala ngane angibani angeke sisebenze. Sitawu yakulolo uthandwa ngumuntu sifike sishaye khona. Angeke nje usicontrol. Nalapho. Sifuna lapho. Ya, futhi sithwala ngeke uthi sitawudlala. Lele sitawu eceleni, sitawuphutha sifuna shaye khona la. Eceleni. Ya. Hayi ukuthi siyoshaya ozalweni le kude shaya la enhlizweni yakho. Hayi abanganini, hayi futhi kamakhelwane sifuna la khaya uyaphakama ke lapho. Ubiza kangakanani uma uzothwalisa umuntu? Kuyashiyana mkhulu. Kuya lokuthi umuntu ufuna into lejule kanganani. Kodwa nje cala kubo 12,000. Yenyuka-ke kanjalo kanjalo. Iy'phakamiso zakho dokotela ngiyafisa ukuthola ukuthi ngabe zona zibiza kancane yini kuney'thwalo, nanokuthi zona zinhle lokho kuwukuthi noma uthathe sona ungangayihlupha nangokuthwala.
noma mhlawumbe usivezele nokuthi la ekuthwaleni udinga umuntu ose-decide-ile noma udinga umuntu othi as long as izonginika imali nje lento. Ukuthola kufuneka umuntu osa-decide-ile pholoko. Okay. Ukhethe ukuthi sengifuna lokhu manje into ekuphila. Sikubita kanjalo thina ngale ndlela yale kithi sithi bogogo. Siyakunika labo gogo wami ufike usebenze. Nombolo 2 siphakamiso. Usuke lo muntu umlungisa nje budloti bakubo. Ekhabo babo wakhe nasekhabo mama wakhe. Kuye ngaloko ukuthi ngiliphi idloti noma budloti lokusebenza kakhulu emtimbeni walo muntu. Bese-ke mhlawumbe nangabe kungogo lotala makwakhe sihamba sifike simphakamise ngaye, noma ngabe kumkhulu lotala babo wakhe noma mama wakhe sifike simphakamisa ngayo, kepha sifike sibuke lokuthi ngubani lo muntu ongiyena ngumnikatwala inhlanhla la mtimbeni walo muntu lo, bese siyakunika isiphakamiso-ke leso. Uyageza nje uqiniswe ngendlela yakhona kunemasiko akhona, bese-ke mthwalo ngale khathi vele kuthiwa usukela nje into lengekho la kuwe siyibeke la mtimbeni siyikhulume sithi ayibe khona ipheli. Kepha-ke leyo nto itawusebenta ngemuntu losiyite la ekhathi ekhaya sithwalo-ke leso. Bese-ke kufuya kukodwana ngoba abantu abehlukanisa pholoko emkhathini wekuthwala nekufuya. Lokhu ukuthi nginenyoka nginemagundwane kufuya lokho ngoba kufuya kukhona lesilwane lesi semali njengale mkhovu, umantindane, ipiyani. Uma kuwukuthi ukufuya ukuba nazo zonke lezi zinto ey'balayo njengopiyane, otikoloshe nokunye nokunye, yini ongaxwayisa ngayo umuntu osekhaya ukuthi maye enyangeni akaqikelele ukuthi mhlawumbe akakwazi ukuhlukanisa indaba zokufuya, ukuthwala nokuphakanyiswa. Mhlawumbe konke lokho nanokuthi iy'mpawu zakhona-ke zinjani ukuthi hayi ngathi ngicela ngiphakamise le ndoda kodwa yasingitshela ukuthi nginikeza utikoloshe. Mhlawumbe uma kungase kuthiwa uyafundisa ngale nto oqeda ukusihlephelela yona ngoba kukhomba ukuthi ikhanda lijule kakhulu, ingqondo yakho ijulile, uhambe kakhulu. Mhlawumbe awusicathulisise la. Sikubona kanjani ukuthi ayibonanga engifake ebungozini manje? Pholo uba kuhle lokho. Uma utawufika enyangeni ithi le nyanga ikwenzele 1, 2, 3 bese ithatha nangibhusha noma naleli zembe. Ushayina siyasihlahla nasiya. Uyethwala lapho. Awuphinde leyo ndoda madoda. Ushaya isihlahla siya uthi uyefika ekhaya uve bathi uma wakho ushonile. Okay. Noma uthi uyefika ekhaya uve bathi ingane yakho ishonile. Bese kuyacala ndoda yakho kuyaphila. Wayelabayo leso. Ya. Sikhona lapha kwakho ndoda. Hayi, asikho leso. Uma sitawukhuluma lapho sikhuluma sijule. Iye kuthwala lokho. Bese kuthi kufuya. Nangazi le nto le bofika uyifake ekamerweni noma uyifake wardrobe uyithi ngci ihlale khona. Ufuya lokho. Okay. Yes. Bese kuthi isiphakamiso ngale khathi ngafike ngugeze ngikucinise ngikwenzele lokho nalokho nalokho Wansanga lokho. yes. Okay. Kodwa-ke lokuthwala ngale khathi nawufike usenjethe bese ekugcineni kuthiwa thatha nazi izembe nazo utawuhlangana nabo la ndleleni ushaye. Mhlawumbe uthi uhlangane nenje uyishaye uhambe, noma uhlangane nelikati ushaye uhambe. Lowo bhusha noma lelo zembe mhla simbe ngibeke litawusala lakhaya noma hamba nalo ekhaya kini. Nawufika le uthole ukuthi konakele, angeke futhi ukuthi nangabe ngithi nishaya la utawufike ngeke ngikunike nento lenganani. Lala lapha utawufika la madoda ebusuku akubona kuthiwa nyewa mhlobo wami. Bese ngithi hayi naso hamba ndoda bophuma la hlathini la inyamatane lo utawuhlangana nayo la uyishaye. Bese ke Wenza kuyigeja. angeke kuyigeje. Angeke kuyigeje. Ilindele wena. Dokotela, umuntu oseswatini udinga inombolo yakho yocingo kanti futhi nomuntu ola eSouth Africa